Efikile ke kuloo ndawo wathi kubo, Ya. Thandazani ningangeni ekulingweni. Nantso le nto endiyifundayo. Thandazani ningangeni ekulingweni. Haleluya. Umthandazo unikeza amandla. Umthandazo unqanda izilingo. Njengoba silapha nje siyaphuma sibuyele emakhaya. Sihlangabezana nantoni nezilingo. Thandazani ukuze ningangeni ekulingweni. Ngenxa yomthandazo sawugaxeleka kwizilingo. Kodwa xa sisemthandazweni zawuthi sivele izilingo sinqobe sidlule sidlulele ngaphaya zingasenzakalisanga. Wathi kubo ethetha nabo esentabeni sekeselele imizuzu embalwa emhlabeni ubahambe emhlabeni akhona elungiswa wathi thandazani ukuze ningangeni ekulingweni. Haleluya. Umthandazo unqanda izilingo ezikhona lomhlaba. Omama bayalingwa, otata bayalingwa, intombi ziyalingwa, obhuti bayalingwa. Kodwa namhlanje sivuzu lenkosi lithi hlalani emthandazweni ukuze ningangeni ezilingweni. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Uthi ngoku nje ngoku utshatile nje unonkosikazi wakho ubona ukuthi thu WhatsApp. Kulukuthi WhatsApp ekuteketise kubiza ngento zonke bamhlele nomteleza. Akuthi WhatsApp akuncoma akuncoma nxa uthi hayibo. Ungabe umjonga lo WhatsApp umathixo. Hayi uma umonakalo thatha umonakalo sangambhalo nje. Simambuka le SMS bamjonga ecaleni. Haleluya. Sisilingweso. Sisilingo ojongene naso. Delete into kaSathana, bloka lo number, hlukana nami, uthethe Haleluya. Haleluya. Kunegqiya ezinye intombi zincoma zithi hayi sihamba ngoko-GTI sihamba ngento ethile ngento ethile zizilingo ezo lilizwi lenkosi namhlanje hlalani emthandazweni ukuze ningangeni ezilingweni haleluya baleka Joseph uJoseph uqobo efikile eGibhithe wafika umkaPotifaro wamjikeleza umfana omncane efuna ukwenzisa imikhuba yonke efuna ukwenzisa zonke izinto kodwa wanqoba wadlula kwezo zinto hlalani emthandazweni ukuze ningoyeli kwi-temptations Xa ufuna izwi lenkosi kwincwadi yabaseKorinte lithi isilingo enilingwa ngazo zizilingo ezilinga abantu kakade kodwa xa nisemthandazweni kodwa xa nisemthandazweni kuyadluleka abangcwele kuyadluleka abangcwele uthi noma ubuyele ekhaya ubuya igadi yakho ibhukwe zibhokwe zakwamakhelwane ungayoshawutiswa kwamakhelwane kodwa usukuhlale emthandazweni uthi akunani bawo haleluya haleluya izilingo bangcwele akekho umuntu ongahlangabezani nezilingo ekho akekho akekho nhlobo futhi uvele ubone nje uba hayi sisilingo ke esi silingo sikhutshwe esihogweni ngusathane uqobo esi silingo kodwa ngoba usemthandazweni unqobe udlule uphumele haleluya uthi into lento abantu bazodlula izinto ezimhlungu kangaka emhlabeni ufumaniseke uba umuntu akuxelele uba heyi mna ndafakwa entwengweni ngusista abantu bani ethi ndimreyphile ndingayenzanga loo nto leyo ndadonsa for 10 years kodwa aphume etrongweni aphinde ayokwenza exactly laa nto abephume kubeyenza kuqala Haleluya. Kanti amandla omthandazo adilita into zobumnyama akhulula izinto ebonakala ingathi azisayikwenzeka. Hlalani emthandazweni. Haleluya. Kumele nihlale emthandazweni ukuze nilethe amandla. Hlalani emthandazweni ukuze izilingo bawo kwenzeka nto yini simakade Haleluya. Isilingo sivela ngendlela zonke bangcwele. Sivela ngabantwana, sivela ngabalingani, sivela ngamakhosikazi, sivela ngabayeni, sivela ngecolleagues, sivela ngamakhelwane, sivela ngabazali. Bathi izwi lenkosi lithi hlalani emthandazweni. Ukuze ningeyeli ezilingweni. Haleluya. Sibuyele emakhaya abangcwele. UThixo abe nathi. Siyohlala emthandazweni. Sihlale sithandaze. Ngamaxesha wonke uThixo uzawuyenza lento efuneka yenzekile mntakasixayini. Uzayenza bobama bam. UThixo uyayazi mamteleza izidingo zenhliziyo yakho. uThixo uyayazi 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 nombulelo mntanam i-challenge enihlangabezana nazo ningabantu abatsha sisantu uyayazi uyayazi sisi wami i-challenge enihlangabezana nazo uyayazi bomama bami i-challenge enihlangabezana nazo ubani nobani khona umcela mngeni ahlangabezana nawo Thathu kimi nathi mina lohlala kwi-keyboard umntana una 13 years abantwana esikoleni bafike babuze uba babuze uba i-boyfriend sewunayo na hayi andinayo yo uyaphosa uyaphosa yiza sikufake kwi-vibe thina sikufake ezintweni ezintweni zantoni bexake abantu ngumjolo haleluya uyazi uyazi mntakasibayeni kunento eke ndayibukela bethini ukhona bangcwele siyathandaza ngiqebile wena ibhayibhile ndiyivalile kunento eke ndayibukela bethivini eh, mamnqelethe Hey ndake ndayibukela futhi ndaqonda uba kunzima. Kuneprogram ethi e, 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 ithi unyanyana. Hayi asonyanyana. Ha. Unyanyana waphela. Ikhona manje into ekhona edlalayo manje kuthiwa yintoni na? Oh, kuthiwa couple switching phones. Yeke, khona into etsho njalo. Couple switching phones. La chapter ithi xa ifika mama umhlali ifike bethulene behamba bobabili behamba ngohlobo. Bebukana. Afike la mfana kuthiwa kujinja afike abuze umbuzo. Athi hayibo ngiyathandana bathi ewe. Isikhathi sesingakanani hayi iveki noma inyanga iminyaka seyimine seyimithathu. Abuze ujinja uba iplans izithini uzamthatha na athi hayi ayikho enye indlela sekakuba ndiyaqokelela ilobolo ngumaqondana wam lo kubuze sisi eso sigqibo uthi ngubani ungaliyeka ifoku elinje kuthi usisi wakhona athi ujinja okay ke ndiyayiva yonke into ithethayo kodwa sendiyacela ndicela nje ke nangani ngexesha besangana athi ungahle bangana ukugqibela xesha bebambana bethi uyathetha laa bangana ukugqibela ujinja ngele xesha uhamba nedlakela sendoda engaka makunele ngoba uyayazi uba apho kuzawuliwa afika athi ngoku mawusutsha ifoni sisi khupha ifoni yakho unike ubhuti bhuti khupha ifoni yakho unike usisi aqala omnye athwala amehlo ajonge phezulu athi hayibo athi omnye hayibo uthe njalo wathi ufuna ubayeka nale foni bazitshintshe xa bezitshintsha ifoni uthi laa mfana bhala igama xa ubhala igama pha xa ubhala ihlala phantsi ibhodi ya ungalili mani ndoda ungalili mani hayi ungabi salila ndoda ungabi salila sozimthula kanjani ubhoyi ya akazi kwenza nto mama nikeke thula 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 mhlawumbi uthi unjinje thetha bhala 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 apha i love you Ubha, uphethe ifoni yentombazane uzawubona uba uxela abantu abangaphi uba i love you uma phetha kwa xa ukuthi ugreen list akalathi nguwe lo athi hayi ndim lo nguwe lo athi hayi ngubani umzwanele u nakho nomzwanele ubhaliwe apha kuthiwe i love you mzwanele haleluya xa kethi ujonge athi ujinja qhubeleka jonga xa kethi nanku nosiyabulela hayi bo obani aba hayi hayi yikhazini yam umza uthi uthi uyabathanda abazali bakho athi vula imeseji sifunde xa kufundwayo akubona abazali abo sonke siqabelele quantum haleluya emveni koko ibe ligcwabevu indoda nqanti uhayi hayi apho le ndoda ilungiselele le ndoda akahamba nayo uba izawubamba le ndoda emva kuthiwa ayisulwa kangaka masivule kaloku nento neyakhe ifowuni simbone athi asekho nidi asekho nidi noba ingavulwe yamphelile into besidibene ngayo nalo sathana makuthiwa ayikhona vula vula eyakhe xa kufikwayo kuthiwe nguwe lo athi ndim ngubani untomzalela athi hayi ngubani hayi uhamba nje nomntu nje uphethe ukuthwalela amahlahla hayi nkosi yami Hayi Nkosi yami, hayi Nkosi yami. Hayi bangcwele, abashumayeli bayazondwa, ndiyayazi siyazondwa, siyaqashukela xa sifikayo kwezo angle kuthiwa abashumayeli ba-rude, kodwa uyibone le nto uba intlungu le, ngoba ezinto masizithetha kuba ngathi silwa nabantu, kodwa ubone uba yingozi le, yingozi. Kumele sihlale semthandazweni ukuze singangeni ekulingweni. Haleluya. Uthi uhamba nje uplana ifuture, kanti uhamba khona nozinzi, khona nosongezo, khona nobani bani. Haleluya. Kumele sihlale emthandazweni ukuze singethe amandla. Haleluya. Singangeni ekulingweni. Wathi ethetha, Nkosi sifundise ukuthandaza, ngoba siyambona uYohane wabafundisa abakhe abafundi. Yona lizasinceda ke bangcwele, iveza abazalwana ngabazalwana ngabo, ngoba siyahlala sithandaza. Akekho umuntu operfect, kodwa xa sihleli emthandazweni njalo nje izinto ziyachithika one by one, one by one, one by one. Xa u-honest ucela kuThixo, iyenzeka loo nto leyo. Haleluya. Cela siphakamise izinyawo, sizawuthandaza bangcwele. Ubani nobani, jonga inhliziyo yakho. Akulingwa wena wedwa mntasekhaya, akulingwa wena wedwa mama wami, akulingwa wena wedwa sisi wami, bhuti wami, akulingwa wena wedwa. Sonke siyalingwa kulo mhlaba, kodwa izwi lenkosi limile lithi uThixo akanawusivumela isilingo esingaphezu kwamandla wakho. Haleluya. And izilingo ziyaphoxa, ziyadisappoint. Haleluya. Kodwa silapho bangcwele uThixo ukuze asikhumbuze uba siphunyuka kanjani kwezi zinto. Kumele sihlale emthandazweni, sizibike kuThixo ngamihla yonke, simcenge uThixo. Bawo, siyacela Thixo wethu. Cela sithandaze sonke, silule izandla zethu. Bangcwele, siyabonga nasemini nje.